achaze njengoba nami echaze kimi ukuthi ucela ukuthi abulala udadewabo ebese ethi kumkhize wesisi nami njengoba nje engibizi ukuthi angizolalela lo daba lolu nami mina ngibulali-ke mina bengimazi naye engabulali angazi noma useyabulala athi cha ngiyanicela nje nisale senikwenza naye lento bese khipha igama lemali madonsela athi cha okwamanje ngino 3000 sibhekane emehlweni nomkhize ngithi silambile sesikhathi andlile silambile manje athi nje nimpela 3000 siphinde sibhekane noKhabazela bese futhi-ke yabazi abantu abahlale bendawo bephila ndawonye bayakwazi ukubonana ukuthi la siyavuma lapha yeah, without ukuthi niziningi yeah bese sivuma sithi hayi kulungile nginake bese ethi yazi ngizocela ngisize ngakho ngicela nihambe niyongifunela imoto ngizokwazi ukuthi ngihambe nginikhombisa lapho kufanele nobulala khona usisi wakhe uRosemary Ndlovu upetrol ngizowufaka usho yena ngizofaka nje upetrol ka 800 rand abethi-ke lapho sisuke sigijimeke nomkhize-ke sambe sithola omunye umfana onemoto fese simchazela umfana ukuthi yazi kunomuntu kanje uthi ufuna ukusebenzisa uthi kufanele simbulalele udadewabo leyo nto thina nawe yazi azizeli lezo zinto sifuna ukuyobona kahle la athi asobulala khona udadewabo thina vele leyo nto esithuma yona ngeke siyenze sifuna nje ukuyobona lento esithuma yona leli phoyisa ngoba phela sithunywa yiphoyisa lokuthiwa elafungayo lathi lizoba umvikeli umphakathi kodwa yilo elithi abantu ababulala hayi avuma umfana uyasipurstana vele umfana afika ngamoto angene phakathi uRosemary ushuthi usisi-ke wayishodelwa isitoko samazambane kwafanele ahambe ayothenga amazambane khona apha eThembisa kule ndawo kuthiwa kusezinekho kwafanele usitoka khona bese acele lift usisi bese-ke kuba yimi umkhize uRosemary Ndlovu iphoyisa usisi ngeke ngibize igama lakhe usisi bese kuba udriver so 5 ayina ngempela-ke sihambeka afika athi ngasezinekho usisi ucela ukwehla athi uRosemary Ndlovu ethi ngumngane wakho usisi uthi umngane wakho uRosemary athi asambeni mngane wami asambeni uzobuya kuseduze lapha ePhumlong kusePhumlong lapho kwafuna ubulawa khona udadewabo ayisiya-ke ngempela-ke imoto kuseduzane vela khona kude sifike-ke ePhumlong ebese sidlalelani shuthi yabona mayikhuluma nathi usisi lo Rosemary ngithi sesiphumile emotweni akafuni ukuthi ezwe usisi uthi sisi wami ukuthi kahle kahle yini eplana nathi athi lalelani thina nosisi wakho wena esho mina wena Jabula sizohamba ngithi lo udadewabo ufuna umsebenzi uzofika lapha athi ulanda iCV lapha kudadewabo and then usisi-ke na-ke wathi ngicela ungangishiyi nami mina ngumile ngifuna amanzi okuphuza washuthi ngenhliziyo wathi good shot wasehamba naye-ke baya-ke khona lapha naye wafika wayicela lo CV-ke kodwa ngiyibonanga ukuthi wabuya naye shuthi nje wasebuya naye shuthi umkhipha kwakhe lapha endlini wayefuna simbone thina ukuthi ungumuntu onjani nomuntu ofanele simbulale late mfuthu kwaqhamuka intombazana enhle kanjani isipawupede mfuthu uyabona mfuthu asekho manje kulomqondo thina le ayikhuluma sibuka lo muntu lona hayi cha futhi ayikhona le ngane le kwakufanele nje ishone late ngoba phela kwakusemi kwakusho intambama kwakufanele nje sidabisa amafu uyabona qhamuka uyahamba ifaka ujini nalesikibha lezi engathi engenamkhono lapha mhlophe hayi siyibuke bese bevalelisana besiyahamba siyibhekele sayibona-ke ukuthi ihamba kanje yaze yawufika-ke la ihlala khona wathi wasesho-ke wathi yabona intombazana lengane ngeke ukhuluma nathi usisi ungala ngaphesheya komgwaqo thina singapha uthi le ntombazane lena-ke ihlale nomini esithathu
shuthi nje yabona nje uba ngihlezi ngapha wona uhlezi ngapha shuthi yena uhlezi ngapha yena uhlala kuleli room engapha ngakimi umnyango ubheke wena umnyango wathi nikhululeke futhi indoda yakhe izobe ingekho ingena ebusuku nina nje fanele nimbulale sithi hayi cha sibone kahle impela futhi simbone kahle ngeke asidede lo ngoba vele nje ulelambo nje ihambela uyakhanya ayi athi nakho sihamba ke ngemoto ebesethi ke bese masifika usisi adluleke lapha na athenge lokhu amazambane eziniko bese sihamba ke siya endlini kasisi masifika ke athi naye imali kapetrol 800 athi yazi lo 3000 bengikhuluma ngawo kahlahle ngizothola uma sengihlemile uthi uklemani ke athi should man uqeda umbulala yena ngizohamba ngihambe ngiyoclaim bese ngikwazi ukuthola imali ngoba izohlangana no 15000 isiyonke besiba u18 mawuhlanganisa nalo 3 ubaleke nalo 8 ngoba nawo phela should kuwe imali yonke into ephuma kuye ibalulekile thina sinendaba nalabo 3000 nalabo 15 silambele kahle vele sisuke ke nomkhize sithola usifonela umtshalo simthole sithi ndoda ayishone hostel sifike hostel fesithi inyama sithi bheya ngalo 800 umfana samhlaba ngo100 rand sasala no7 sawubhoqa lo 7 sasuka lapho sahamba ke sawulala ngathi madoda yobonana kusasa asihlali ndawo phela angisahi hayi asigele lapha ethi sasimlaya kahle uthi ngoba sasingamazi futhi ukuqala nje asibulale ngithi futhi kwesibili kwakukhona nokuthi isetup amaphoyisa phela senza endleleni hey ngakusasa ekseni ngithi manje lo muntu unenamba yami eyangifonela wekunene kanti kwenze njani ngizwa khalwa kanti kwenze njani kanti yebo ngiphendule uNkulunkulu lapho ngithi hawu sesisehlulekile wathi hawu kodwa uNkulunkulu lapho avala ifoni shuthi yamkwatisa leyo nto leyo kakhulu hayi ebese phinda efona ilanga elilandelayo athi ucela ukusibona nomkhizi ayisiyeke nokhabazela bese simthatha nomtshali ethi asambeni ngithi vele ischeme bese siyaya ngaphandle kwehostel ngoba vele isikhathi esiningi vele mina isikhathi esiningi besitholana ehostel ake vele hayi nangempela ke athi kanti nehluleka kanjani lapha sathi nayi sazama impela ayisehluleka abantu babe baningi kakhulu phandle sayibuka lento ukuthi izoba umkrobo wathi ayilalelani ngizocela ke manje siqhamuke nelinye isuku mina ngizomthatha ngena eKempton Park mangifika eKempton Park ngizofika ngibhuke lokhu room eguest house sure eguest house mangifika ngizofika ngithenge ophuzwayo shoot ama drinks and then mina ngizomfakela iphilisi leli drankayo nina mangifakela leli philisi ngizonifonela nifonela bese eduzana ngizonitshela ukuthi mina ngisenamba bani lapha nina nifike nibhuke nani manifika kanti nina niyazi ukuthi nje ngoba nibhuka lapha nje nina nize kuleli room engilele naye lapha nifike nimhleni embulala angagxuma uhafu ke lapho ngathi awungeke ngathi ngeke ngathi mina ngayibuka ngathi mina cha ngeke shuthi wabona ke mina ukuphika kwami ngathi vele umtshali vele akangene lapho akamazi umtshali ya wambona ngalelo langa nje hayi umkhize athi ish nonizima lelo shuthi umkhize akangakhuluma kakhulu wayesethi umkhize ngicela amanamba akho wamnikeza umkhize hayi athi kulungile ngizobona ukuthi ngenze njani sehlukane ke sambe kweqequse fonela umkhize uthi akazi phela ukuthi umkhize mayimfonela umkhize uyangitshela nami ngifonela ngiyabatshena lapho uthi nango esefona futhi leli phoyisa leli afona umkhize athi akaphuthume aye eAdvep eCaptain Park e-private hospital shuthi into yakhe lokuthi efuna ukwenza izinto uyenze lento kuthiwa yini alibi ukuthi uhambe we-admit wahamba waya khona ezenza umuntu ogulayo ngithi une-medical aid uyasho noma mayethanda nje uyavele ngoba vele akaphathi ucash
usibhedlela uzofika ungithole ongitshela uMkhize. Hayi uMkhize mayefika athi lalela ngoMkhize uba ngelapha nje hayi ngizocela ungisize kahlahle ngifuna ukuhamba nawe ngifuna seBushbuckridge ngifuna ke manje phuma nje kuyo yonke into besikhuluma ngalo dadewethu ngifuna nje uyongibulalela umama wakhe. Shothi ke ukhabazela wavuma nongixolela umkhuhlane ukhabazela wavuma. Shothi ke wasithi hayi Mkhize sokubona ukuphuza wamnika u150 esuka eCapton Park eza elokushini. Hayi uMkhize kasho athi lo muntu usengibhukhile ukuthi fanele sihambeni naye seBushbuckridge ethula mahasha. Ngithi mina hayi athi uMkhize hayi ngizoya impela ngifuna ukubona. Hayi bahambe ke noMkhize ngelanga elilandela usephumile njalo esibhedlela. Bahambe noMkhize baze bafike ke eBushbuckridge afike ke akhombeke lapha ukuhlala khona lo mama kaRosemary Ndlovu uhlala nezingane ezimbili engamantombazane kwakusho uMkhize ke kodwa. Shuthi afika akhombeka athi nakhu ke lapha ekhomba straight ekhaya lapho ufuna bulale khona uMkhize umama wakhe. Athi uMkhize hayi okay sefuna amkhokheleke manje ekhokhela uMkhize. Maye ekhokhela uMkhize umnika 1,800 rand. Ayithatha uMkhize le mali. Besethi uMkhize ngiyacela ungiboleke u200 kuleyo le mali le akuneze yona. Akamnakinga uMkhize vela akayeli ukuyokwenza lento. Amnike u200. Besethi hayi mina ke ngisaya esibhedlela ke ngifuna makwenzeka lento ube ngathi umuntu osesibhedlela ukuthiwa uyihalabhayi. Hayi cha ngempela ke kube kanjalo uthe mayihamba kuMkhize uthi ke wathenga udrink nogwayi uyilokhu ikopo encane wabhema washala ukudrink ikopo encane wasiya khona ke lapha na uMkhize. Mayefika khona endlini afika sithole salukazi lesi umama kaRosemary sineyingane afathi uMkhize ngicela amanzi okuphuza ngempela bamnikeza amanzi. uMkhize mayesho ukuthi hey ngendlela aphathe kabuhlungu ngayo ebuka nje intotholole yesalukazi uthoda lento kusami umama ongaka kusami ubulawelana. Waphuma uMkhize wahamba nezingane cha wabashiya nje bonke emva kokuba sebemnikezela amazi okuphuza. Manje sekulate funa athole indawo yokulala uMkhize wazama ukuthola ke indawo lapha angabhukha khona ke walala uMkhize wavuka kusasa wabuya weza ngapha eThembisa. Wangifonela mayefika wathi ucela ngize lahlala khona ngafika lo umtshalo wayengekho ke kwakushona umfowabo wayesekhaya njalo ubufihla umfowabo. Yafika ngixoxela isitori esengisibeka ngoba nami phela ngasizwa uMkhize isitori ngisibekayo lesi simayelana nomama wakhe. Angixoxela hey ngethuke ngithi hawu athi yabona nje wekunene ngenqamula manje le starter pack angisafundi enhlanganise nayo nangempela wasidla phambi kwami. Shothi ngiyasola ukuthi bathi babefonelana bangatholani. Wasebona ukuthi hayi akabuye kimi ke manje. Ayabuye kimi nangempela mayebuya kimi athi nginene ngicela sihlangane. Nithi mina bese ngiyake kuye ke shothi ngikhona lapha eVusumuzi. Ngifike eVusumuzi ngase ngihlanganelwa ngase hostel. Bese ngifika ke athi nginene hey ngiyacela manje yazi ayikho into engayenza kulokhu ke ngifuna guys inodiyashaxisa athanda abantu labathanda for imali like balabaningi bendathanda letimangalisako lethuthusako for imali imali impanze yesono indeed. So Rosemary siyamade sonke bekaliphoyisa lawagqina abulala mndeni wakhe including the 70 takhe ngalesikhani babhalise ku life insurance abese uqasha abantu ukuthi ababanqume babasuse. Wabanjwa ke uRosemary and inkabi yakhe lebeyikhuluma lana exposing ma-dirty laundry akhe uRosemary and people are asking themselves ukuthi manje why le nkabi engaboshwanga. So apparently kuthiwa le nkabi ngiyo lento ukuthi Rosemary azaqine abanjwa but that doesn't mean ukuthi wena uzange uwena emsebenzi.
just because when I decided to expose umuntu, it doesn't mean ukuthi wena you are innocent. Why wena are you outside? I always say ukuthi balababulala abantu, guys, they are not okay mentally. Like usungune ngingaserious because ngeke ukuthi uya right, like you're at your normal state, but unquma abantu ayingeke. Please do comment on your thing below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I am signing out, so goodbye.